South Africa sabingelela kuphi nakuphi khona ngendawo impela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ke ithuleleni organization ke sinibeka namhlanje singapha ke eThekwini ke workshop lapho sikhona ke ngihamba ke ngaphansi kwengosi ethi ke abantu bayagula ke ngihamba ke namhlanje ke nodadewethu ke ababahlengekazi ngokweziqu nangokufunda ukuthi bakufundele bagogodele ukuthi babe abahlengekazi ke nami ke bangibamba nje ngithi abazela khona la e-workshop bathi woza thweleni sikuchecke oshukela no BP nami ngagxuma ngathi hey kwameni bo ngifuna ungilethele i-stress bathi kubalekile ukuthi ke uzazi empilweni ngoba esikhatheni samanje izifo ziningi kungaze kufike esikhathini sokuthi ke ungabe ukwazi ukupreventa izifo ezithile mhlawumbe lokukhomana ngendlela ufuna ukudle ngayo uma wazi mhlawumbe ukuthi ngabe ushukela wakhe unjani ungabe iBP yakhe mhlawumbe kanjani ke kuningi ke abangichecka khona nami ke ngase ngibona ngempela ukuthi hayi ke lokho abakushoyo ngathi kuyangiconvince ake ngisondeleke bangixilonga nami ke bathi ke balapha ke workshop into engayithanda ngabo ke i-presentation yabo bengi-approach abathi ke bafundile but imisebenzi abayitholi ke base bethi ke abangahlali phansi nemfundo yabo kanye nolwazi ke abasukume kube khona abaqalayo okubahlanganisile bese bebalana ke workshop ke ukuzohlola ke abantu ke mahala lezi zifo nami abayihlolayo lokhu nami nje bakwazi ukuthi bangihlole bangixilwa ngamahala ngikhipha ngisho isente baya volunteer njengane zakwethu ke ngase ngithi ke ngizohlela ke usuku ngizozwa ke nabo la sibe nengxoxo nabo bazichazeke ukuthi bangobani benzani sikwazi ukuthi ke sisebenzisana kanjani ukuya nabo phambili bafisa ukulela kanjani ukuthuleleni kanye nesizwe sonke sadla eNingizimu Afrika ngemfundo ke asebenayo ke angicela ke ngibingelele ngale kudadewethu ke ukuyena ngathi bathi bambiza ngomphathi wabo sawubona nkosazana sawubona nesi yebo sawubona ninjani siyaphila ngiyaphila ngatsha ngibona izinto usho wena unesona abahlinayo eclinic abasabisayo lutho usisi bani igama uSithembile wakamthethwa from Esikhaweni kodwa ngise South Beach ngihlala oh Nyamboza yebo awuyena ndoda walo kuthiwa Nyamboza iphi imali eyipika awuyena cha okay ke usisi sawubona nawe yebo sawubona ngiyaphila njani ngiyaphila hey waqola lejezi impela lo nesi wasaba umhlengikazi bani lo nokubonga ngubane ngisuka kaNgcolosi yebo unesi impela ma yebo wangijova nje cha ngubelekile ukujova cha ngisho ukuthi ufundela ukujova singangijova ngicela ngokujova ngiyicaregiver oh caregiver sawubona nkosazana yebo njani baba ngiyaphila njani wena ubani ma igama lami uSilindile ngwamkhwanazi ngisuka amaphumulo ngihlala ngiseChester awu xhawula shamasi xhawula eyakwethu nimbize ngomkhwanazi omkhulu isidade yes ngoba akekho omncane umkhwanazi ngisho ezalwa manje ekhishwa ngisho nesi kuthiwa sekuthiwa umkhwanazi omkhulu anithanda nogana ngomkhwanazi nani hayi ndozala abantu abakhulu ithina abantu igama ke sisikuthiwa ubani ma uSilindile ngwamkhwanazi kephi ma ngamaphumulo ngihlala ngiseChester okay ma nawe ke ufundele inursing ngine mental health ne first aid ne hospitality xola ngengqondo yebo yo nkosi yami sawubona ma yebo sawubona ngiyaphila njani usisi bani unompumelelo wamabhala eThekwini nawe umhlengikazi yebo ma nanti newash ngasho ngalibona awanda amawashi lawa bakuthi bana ngichazela isikhathi mawukuthi khona umphefumulo ophumile nokuthi mhlawumbe uma ukade uthatha u-check iBP u-check ngasikhathi sini uma ukuthi kuphuma umphefumulo uthi uphuma ngasikhathini uphume ngasikhathi iwash impela leli yebo elinjengewash eliphathwa yithini elihambayo nje oh cha namhlanje ngathola ulwazi ne beats per minute ukuchecka nokuthi ngeke ngathi umcheck ibeat ubuki washo ubone ukuthi ibithatha ama minutes or ama second amangakanani awu nkosi yami sanibonani ke nani nonke yebo niyaphila siyaphila cha ngiyaphila angeke ngizozana kunina angeke ngiqaleke ngawe ke sis singani la sisinenzani la workshop workshop okay ngicela uqale ngichaze ukuthi isizathu sokuthi sibe workshop saqala kanjani yes ma ngithe mengifunda ngiyacansi ngimushake mina kwabafundile inkosi yami ngithe mengifunda ngabona ukuthi hayibo uma ngabe ngithi ngilandelela mayelana nokusebenza noma nokuqashwa kwale course engiyenzayo ngabona ukuthi abantu abaningi bayakhala ngokuthi
abayitholi ithuba zokusebenza basikwazi nokuthola ngisho la bangabe bebamba khona bepractice khona while besahlele emakhaya ukuze bengeke phela beze bekhohle into abayenzayo. Ngase ngacabanga ukuthi hayi asike sizame organization ezokwazi ukuthi basukumise phansi bangahlali emakhaya baziveze emphakathini ukuthi bakhona mhlawumbe njengoba besibona la workshop omunye wake wacela omunye udadewethu ukuthi ucela ngoba ngihlezi ngimposta ngithi hayi ngiyabheja ngaye waswamthatha waqashwa kanjalo. So okunye ukuveza amathuba omsebenzi okuyicreatela thina amathuba omsebenzi. Okay. Yeah. Nase nivule organization. Savula organization ke sa decide ukuthi hayi ngoba emhlabeni isimo somnotho asihambi kahle. Nanokuthi besifuna ukubuild itrust kubantu ukuthi azile ukuzobaqola but sizosiza bona. Sathi bazokwenza mahala thina sizozama ngeindlela zethu ukuthi sithole izinto zokusebenza sigibelise sambe se-workshop siyosebenza. Yebo. Injani response yabantu? Abantu bayafika kakhulu futhi abanye bake bafika omunye akubuza ukuthi umani ngamsiza kanjani uma uselokishini uhlala yedwa akekho umuntu engimbheka mhlawumbe omunye ubhuti nje umuntu wesilisa ningamsiza kanjani sahamba sayombheka uma samsiza sabuya siyavakasha nangaphandle futhi asigcini ngokusebenza la e-workshop kuphela siyawavakashela amalokishi esicabanga ukuthi ayalidinga usizo lwethu sihambe siyobapha usizo emakhaya. Okay, uxhaso ninalo into zokusebenza zanele kwenzakalani? Uxhaso asinalo nje at all mangabe kufe umshini noma khona okushodayo sishaya amaphakethe sihambe siyothenga. Okay. Alukho nje uxhaso sisike salithola at all konke nje sikwenza from amaphakethe ethu even ukugibela. Konke nje ngisho ngithi kuyithina alukho uxhaso silitholayo. Okay. Angeke ngize kuwena Mhlengikazi. Ungathini nokueda kulokho asekuchazile? Sizocela bandla umphakathi ukuthi siyacela ukuthi usixhase ngezinto zokusebenza sicele nokuthi makhona abanogogo emakhaya noma umuntu nje omaziyo ukuthi uyagula mhlambe udinga usizo sikhona le workshop ungasicela sihambe siyokusiza sihambe sokunakekelela lowo muntu mhlambe noma kuthiwa unesilonda noma kuthiwa unani singakwazi ukuthi sikusize nje mahala. Okay, ngiyabazi phela bayayithanda into zamahala ngithi yabo. Uma usuthi ungakwazi kusuke kuvele ngisho umuntu osenkandla ngithi yabo. Onogogo lapha ohlele emakhaya ongalithola usizo bese ethi hayi nathi yabo. Mhlawumbe ungathini lapho because phela ukuye inhlanhla indleko zonke leza ngithi yabo. Angazi noma mhlawumbe kulokho niyafika yini ukuthi angikuveze ungabe usuthi sasa basathi abantu wavela kuthweleni nowathi noma kephi. Yes Okay, besingakaze siye endaweni ezikude besisiza around la eThekwini kodwa nje mangase sithola uxhaso nje mhlawumbe sithola itransport esingasihambisa lapho mangabe khona abakhalayo lapho singakwazi ukuthi siphumelele sihambe siyobasiza nje mahala ngothando ngoba siyakuthanda ukuthi sisize abantu unakekela abantu abangekho right ogogo nalaba ababuthakathaka emagazini abo. Okay. Umkhwanazi? Yebo somkhaya. Khuluma amashamasi. Mina ke butami ngizoqala ngichaza ukuthi isithembele Home Care Foundation ngayibona kuphi. Ngayibona ku Facebook, ngayithanda, ngafunda ama comments, ngathola ukuthi mahle yonke into yakhona inhle. Then ngase ngicela inamba kaSisi Sithe eceleni ukuthi ngicela ukukhuluma naye. Kwakusho ukuthi khona ngisemakhaya ke. Khona amaphumi nesimo sokuthi uma wengekho right angiphoqa ukuthi ngibe ngisekhaya. Ngakhuluma naye ngam WhatsApp eceleni yonke into ezihamba kahle wangibekezelela wangilinda ngaze ngafika la ngafika wangamukela ngesimo esihle futhi yonke into aba right. Ngina 2 weeks nje ngila ekhaya yonke into isahamba kahle ebengacela nje ukuthi singathanda ukuthi onothando lokuthi asixhase singajabula kakhulu ngoba sila nje kuthuleleni TV sizocela uxhaso loma senti noma ngabe onjani singathanda ukuthi basiphe khona asikhethile. Ngiphinde futhi ukuthi mina ngiyathanda ukusebenza abantu nje into engithanda ukusebenza ngabo siyabavakashela ko Chesterville nje ngoba seshilo udadewethu uthi sisasebenza ngelocal besingakhona ukuthi siphume sendaweni ezikude kodwa mase kuthiwa khona uxhaso like o transport kanje
bangakhona ukusithatha besihambise esindaweni eyikude singafike futhi nakhona sisebenze. Ngiyabonga. Okay, ngiyabonga. Yebo mama. Mina ngingathanda ukuthi njengoba sika nje si-group bengingacela ukuthi mhlampe uma kukhona nosizo akwazi ukuthi basisize basilekelele kule umkhakha esikuwona ngoba siyimisele siyawuthanda. Siyacela nokuthi uma kukhona onamandla ukuthi asilekelele bakwazi ukufaka isandla basisize sikwazi ukuthola usizo. Nasemahome siyangena siyasebenza siyawudinga futhi nomsebenzi sikwazi ukusebenza sikwazi ukuthi siqhubeke impilo nakuthina. Yebo. Usibani kama? Nguthobeka ngubani ngiqhamuka amaphumulo kodwa ngihlala eMeville kwamanje. Yebo. Yebo. Wena kuthini okwakho uPaul njengoba ngikubona nila yena ningijova futhi ngolesihlanu. Hayi Ongekho mina ningijova. ngangekho ebusweleni Kodwa mina. ngafana nto abekhona. Sifa ngambomo. Hayi i-organization le yasithembile nami ngomunye wayibona ku-Facebook ngangingayazi. Kodwa-ke sagcina sesazanayo ngayo le ndlela le. Because indaba yokuthi uhlale ekhaya nesitifiketi yabo ugcina usukhohliwe into wayifunda. Kanti ku-right uma uzolokhu uyenza everyday kanje. Even though kunzima-ke ukuthi kufanele ugibele uyabo uyosebenza ulambile nasesiswini yabo leyo nto. So into engingayisho nje ukuxhasa abantu abasiza ngayo izinto nje zokusebenza kakhulu esisebenza ngazo. Nayo imali bandla noma phela kodwa nje izinsiza kusebenza. Singajabula kakhulu mengingangenelela nje osobabhizinisi abakhulu basisize. Yebo, hayi lokho nje engakusho. Okay, sawubona ma. Yebo baba. Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Umama bani? Cynthia Masondo waseMlazi ukuhlala. Nawe mama umhlengazi khona khona la ekhaya? Yebo ngi-nurse assistant. Yes. Staff. Yebo. Nawe la Yebo ngiku-organization kaSithembile. Yebo ma kungathini wakho uPaul ma sicela nabantu South Africa ilalele kunenzani? Phawula kwami ukuthi njengoba usithembile evule i-organization nathi ezisima assistant akhe. Siyazi nathi size ngoba sizovolontiya futhi wasitshela ukuthi sila ngoba ayikho into ekhona i-NPO le. Savuma ngoba la sasuke khona akuyingokuthi uya ngothando. Safundiswa ukuthi uma uzothatha lo msebenzi ngoba kusothandwa lwenhliziyo yakho uzosiza ngawo. Ingakho sazidela sashiya amakhaya ethu savuka ekseni sizala ngoba silethe uthando emphakathini kubantu abaqakile kubantu abagula ngisho kwabalambile ngabe siyabanika usizo asinake singabanika kona ngoba asinake sikuphethe. Yebo. Ngisasiphi ihlombe kulo nkulumo nje kamama wakho. Ngiyabonga kule department nje umsebenzi wenu it's a calling ngothando yabo. But ke sekukhona abantu ukuthi njengamanje for the sake of umsebenzi athathe ngisho nursing engekho calling nursing. Sibabona ngombalaka lapho masifika ezibhedlela nasemaklinikhi ukuthi lo wageja umgodi yabo but ngenxa yethumba ngithi yabo wagcina sengena ngapha kahle kahle akayi represent lento ayimele lesibhedlela ngithi yabo siyabonga ukuthi banganda ngempela abantu ke abazi ukuthi bengena emkhakheni wezempilo. Yini edingala uqala before uzube wena iprofession ukuthi uba unesi noma ngabe udokotela noma ngabe yini yabo? Yebo baba. Nokulungele ngiyabonga ma. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Usisibani? Nonjabulo kwaNombika ngisuke efoleni. Yes. Kungathini wakho uPaul nawe sibebekeloza kwena? Ngingasho nje ukuthi mina ngibonga ithuba usithembile. Nami ngambona ku-Facebook ngilokhu umuntu lekhe ecomment nje ngase ngayicelela ke nami eceleni engathola ithuba. Engakusho nje ukuthi uxhaso bandla siyakucela siyalidinga kakhulu ngoba izinto esinazo ziyashoda esisebenzisa kwamanje ziyashoda ugcine sekhiphe ephaketheni lakhe. Okunye ngakusho nje sicela bandla nesapho sasithola la workshop yasiza abantu bayafika and sasebenzisana nabo. Kulungile kodwa nje isapho sicela abantu bafake abangakwazi ukufaka. Okay, khona ngifisa ukuyibuza ngingakaqhubeli phambili because njengoba ngisho ukuthi abantu baseSouth Africa bayayithanda into zamahala. Bangafuni ukundaqala ukuthi ake understand lo muntu lokuthi ukuze akwazi ukuthi afike lapho afuna afike khona. Noma ngilethe inkingi njengoba mina ngingenayo ngisho imali yokugibela ngithi ngidrobheni
yena uzofika kanjani ukuthi eze kumina abangaku-understand lokho angithi yabo ukuthi njengoba ningasebenzi iy'nsuku azifani siyabona kumanje i-cost of living i-high ngale ndlela namatekisi kuthiwa yanyuka konke lokho angithi yabo isekhaya bakufundisile expecting ukuthi uthole umsebenzi lo ongawutholi ukuthi nawe ungene ukudla ekhaya lesi sinkwe esincane mhlawumbe siwasikhona phakathi ekhaya wena usofuneka imali yokuthi ugibele uye lapho ufuna ukuya khona kwenzaka kanjani lokho ugibela kanjani ngeke ifane iy'nsuku iy'nsuku esingenayo singena iy'nsuku eziwu-2 ngesonto siyashintshana singama-group awu-2 thina singena uMsombuluku nelesithathu khona bangena uLesibili nelesine lesihlanu asosebenzi. Ngicabanga ukuthi kusembele mhlambe for that adjustment is because vele ukuthi kuba understandele ukuthi nokubacabangela ukuthi ngeke abe nemali. Yes, okay besonto lo. Yes. Okay, ngiyabona. Abantu bafuna ukuthi inkosi yami. Ngiyabonga sawubona Mhlengikazi. Yebo njani? Siyaphila unjani? Siyaphila. Siyaphila. Mhlengikazi bani lo nkosi yami? Hayi khuluma no-Anelo wakamagcaba khona la eMlazi. Wakamagcaba? Yebo. Bathi abaningi wamagcaba lapha eMlazi. Mana angisazi khona uGcaba khona uMagcaba. Yebo. Wakagcaba wena? Wakamagcaba mina. Man nezibongo ziyangididana. Okay, owakagcaba umuntu wesimame ubizwa kuthiwa ubani mabani? Kamagcaba. Magcaba. Kamagcaba. Yena. Kuthiwa ukamani noma Magcaba? Magcaba. Bese bakhona lesi seningi sibonga ngithi akuwona uGcaba Magcaba. Amagcaba phela. Serious ukuthi yabona nje ngeke bangitshele ningazi ukuthi sibongo sini lesi siqhamukapi bathi sazi sibongo ukuthi sibongo sakagcaba ngithi sona ngithi uGcaba ngithi yabo indodakazi yakhona mayikhula ibo umama igana uMagcaba ngithi that's why ngithi bengifisa nami ukuthi ngifundiseke nolwazi ize ngazi ukuthi uma qhamukile kuthiwa uMagcaba indoda iqhamuka kusiphi isibongo uGcaba noma khona esinye eseceleni kuthiwa sakaMagcaba kwenzakalani kunomlando nje okhona yebo kunomlando sengisula uma kunomlando ngijabo kulungile sisi kungathi ngakuphawula ma hayi mina kwami ukuphawula ngicathi kuyafana nokuza kwethu nje kakhulukazi isupport esidingayo la nokuthi ke njengoba echazile usiswethu ukuthi lento kahle isuka uthandweni awukwazi ukuthi ungasiza umuntu ungenalo uthando lalento omsiza ngayo like njengokuthi nje mhlambe sihambile mhlambe siyovisita somewhere siyosiza umuntu lapho mhlambe siyafika kungenza mhlambe ukuthi lo muntu ugqoke inapkeni mhlambe kwenzeke simfice mhlambe vele nje uyimoshele thina njengabahlengikazi akufanele sikhombise ukuthi lento le eyenzakalayo mhlambe siyayinyanya noma cha umhlengikazi nje kahle akumele akhombise ipatient la suke yoyisiza ukuthi uyanyanya ngoba kahle into ensweni yoyenzisa ukisuka uthandweni so kukho konke ke isupport esicela kakhulu nje. Yebo. Sawubona sisi. Yebo sawubona Siyaphila unjani? Siyaphila. Waza sisi ubani igama sisi? Usanelisiwa kwaMaduni eMlazi. Nibaningi eMlazi Yebo. Yindaba kuthiwa niyongelela sibhedlela kuthiwa mshiyeni simqedele. Mqedela thina. Khama ngapha. Yebo siqhamuka kakhulu eShebe eMlazi. Kungathini ukuphawula ma? Mina ngisacela ukuqala ngicacise yokuthi kahle thina si-qualified for in. Yes ma'am. Yes, abaningi bethu laba ama caregiver kahle. Notho nesi ukuthi mhlambe si-qualified ukuthi sijove umuntu okanye kube ne-medication esimnika yona. No, we are not qualified for lokho. Thina si-qualified ukuthi sinakekele ikakhulukazi abantu asebebadala. Because ikakhulukazi imisebenzi esiyenzayo siyenza ema-home, esema-hospice okanye-ke bakhona-ke naba-qualified for iy'ngane. Kuwona lo msebenzi ocishe ufane nowethu. Owami ukuphawula ukuthi yebo sikhona ngoba sithanda lento esenzayo sibonge nosisithembile ukuthi asinike lona leli thuba lokuthi sikwazi ukuthi sizokhombisa ukuthi asifundelanga mahhala. Yebo imisebenzi vela ayikho kodwa lokhu asenzisa kona manje ukuthi singahlali emakhaya sigcine sesilahla nethemba lokuthi
ngoba kunzima manje ukuthi uhlale ekhaya ufike ufunde uhlale ekhaya nento oyifundele nesitifiketi sakho umsebenzi ungawutholi ugcina usukhohle nanokuthi esikoleni ubufundeni lokho-ke kasiza ukuthi hayi imiqondo nayo ihlale ukhumbula umsebenzi. Okunye okusiphatha kabi ukuthi sinalo i-page iSithembile Home Care Foundation. Kwi-page lethu siyaphosta umsebenzi wethu esiwenzayo bese-ke Nkosi yami-ke nakho wonke kumsebenzi umuntu awenzayo noma ngabe umuhle hlezi kuzoba khona abantu nasty comments ukuthi no onesi bomgunyathi nani asibona onesi ngicacise lapho singama caregivers nama home based givers asibona onesi so abantu bangasabi ukuza kuthina si-checkana nje kakhulukazi u-BP noshukela phela umuntu angasabi ukuthi mhlambe sesizo-checkana ezinye izifo ngoba singaphandle kanje cha. No, thanks my sister for the opportunity ngiyabo. Yebo. Unganaki-ke social media platforms kugcwele yonke into lapho. Kufana nolwandle lokwazi khona noshinkalankala olwandle zasolwandle khona ufishi khona iminenke yakhona khona yonke into angithi yabo social media-ke uthatha ngaleyo ndlela angithi yabo zikhona inhlangathi ngaba sikho la if singanaka abantu abanjengalaba angithi yabo singayinaki-ke thina bese sinaka abantu abakhulu ngisho abaphethize nabasemaphalamende nabaculi abadumile they'll always bona labantu abangafuni ukuthi bekubone wenze kahle bafuna ukuthi yebo bakhethe ney'thombe engekho bafake khona ama-social media platforms angithi yabo ungakunaki lokho yabo wazi ukuthi ogula ngekhanda lokho angithi yabo but ukuthi phela kuhlukene nokugula ngengqondo angithi yabo khona ohamba lo ngempela ogula ngempela uhamba ixesha amaphepha noma enquni yabo bese kuba khona lo ukuthi uhlakaniphe kanti angayiboni ukuthi uphazamisekile ngiyathi usisine udila ngemental angithi yabo but nxa uthi unefoni ubone kwazi ukuthi achathe emafonini akayiboni ukuthi uphazamisekile angithi yabo ungakunaki lokho sisi yabo izibe zakhona lezo kwalapha ku Facebook and so forth yabo okay ngicela ukubuza if ukaqhamuka umuntu mhlawumbe nawo nenesingo phela ekhaya ongothola umsebenzi ethi ufisa ukujoyina she is welcome ukuthi akwazi ukuthi angijoyine. More than welcome. Kodwa inkinga yami ngibe nenkinga yokuthi njengoba sisebenzele workshop ispace esincane kakhulu esinabantu futhi ababhizi abanye benza amabhizinisi noma izinto eziningi ezihlukene ngiyangithanda ukuthi bangadidiseki o bangaphazamiseki kuphinde kube isikali sabantu engizokwazi ukuba khona uma ngabe sesisebenza because mase sibaningi kakhulu abantu abakwazi ukuqoqeka but bona bavulelekile ngesikhathi la engizomemezela khona ukuthi sidinga abantu. Ngokubuza lo mbuzo lo sisi ngoba abantu kodwa ukuhleliswa lento ngithi kodwa ichaza ukuthi yes okwamanje ngaba ama-caregiver angithi yabo angina nonke ama-caregiver endlini emakhaya nama-qualifications yenu yabo last week nje besinani last yabo silokhu sixhumana ngibona ama-high cost befana nodaka elisweni nanenwezi zamandiya ngithi benibabona ngithi ngoba nebeyipenteni yabona sebejeke yabo ngiyiwa la ngibonile ngithi befake imnqwezana ngithi but namhlanje bahlele ekhaya because kulabantu ade begraduate laphana maybe mhlambe abafike naku-20 abantu ongathi namhlanje basemsebenzini basebenza bahlele emakhaya sebebuka lithi bebenza ama-memories angithi yabo nekweletu kwezenzakalileke ngama-graduation leyo because bekhishisa imali kothenga iy'ngubo uyakuthenga iy'ngubo ezintsha konke lokho angithi yabo so ngisholo ukuthi-ke njengoba nina baningi abazofisa mhlawumbe ukuthi nabo banijoyine ngokwama-qualifications ahlukene ngoba abanye bakhona ngisho bawodokotela bahleli emakhaya yabo ukuthi-ke uma kuvela abantu abanjengalabo nomsebenzi ungabe mhlawumbe kunina uwanda ngithi yabo senizokwazi ukuthi nani into esikathede angithi yabo mhlawumbe kungabi ukuthi se-workshop kuphela angithi yabo mhlawumbe khona abala angalinganisi mhlawumbe khona abasemakethi yabo mhlawumbe khona abasadebhini stage khona abakomashi khona abasemlaza angithi yabo lokho angithi sekunikeza ukuthi-ke i-group yenu ibe nama-professions ahlukene seyazi mhlawumbe ukuthi ungathi onesi-ke naba mhlawumbe bona ngempela kunamatende laphana ney'nto zakhona zenesingi ngithi yabo mhlawumbe banodokotela abathi angabavakashela nabo uma ukuthi yabo khona ama-cases abawenzayo angisho ukuthi ngiya-impose yabo Ngiyakuzwa Ngasho ukuthi hayi cha siyakuzwa iyezwakala. That's why bengifuna ukuthi nalokho ku-welcome because kuzosenza thina sikhule kukhona izinto la esingakwazi ukuthi
sivumeleke ukuzenza or siyalimitheka because i-qualification yethu ihamba igcine somewhere. Kanti uma ngabe kuthiwa kukhona mhlampe abantu abaprofessionally abawonesi odokotela even ama-social workers siyawadinga kakhulu cause kukhona izinto esike sifisa ukuzenza sibuye siqine ukuthi asinabo labantu ukuthi sikwazi ukwakha izinto. Niyalibuka ibhola noma abayeni benu noma upartner benu balibuka ibhola ne neyazi team ethatha league neyazi team ethatha league Sundowns yona Sundowns yona Pirates. unangoka ngithi yabo wazi ibhola ngithi yabo ngamagembuli izona ezama champions ngithi yabo but uma ungahlehla nomlando kahlalo wayo akaze likhahlela ibhola yabo uDosayini Khoza ngithi yabo akaze likhahlela ibhola akafani nobaba oKheza Mdawunga ngithi yabo bona ba ama legends vele eKheza ngithi yabo bakwazi yabo thatheni bakumatsepha ngithi yabo uMutsepha akaze likhahlela ibhola ngithi yabo but uma uzobheka iSundowns ile sasifuna ngayo ngithi yabo nokuyimanager kwakhe izifike la ekhona inheritwe undodana wakhe njengamanje ngithi yabo naye ngicabanga undodana wakhe akana hit okhahlela ibhola ngithi yabo hence njengoba ngisho lakene ngababa uKhoza naye nondodana wakhe chairman njengamanje lo undodana wakhe ngithi yabo igama lakhe lokuyena omanage iPirates yabo but ukuba successful kwayo akusho ukuthi kuyoze kumenza ukuthi angene egroundini. They could have a vision angithi yabo ne-mission abone ukuthi ngibhekephi lama professions azoyiqhamukela wona ukuthi wena esakhe skeleton inyama iyona ezoziqhamukela izogcwasa lithambo likwazi ukuthi ke kuthiwa amathambo hlanganani yabo yes ase ngisho ukuthi ke bengixoxa nokuthi ningakubhekeli lokhu ukuthi nisebe workshop kuphela njengamanje especially nabasenteni ngicela ukuthi nisonele kuthuleleni asazi ukuthi uNkulunkulu sesonihleleleni ngithi yabo nami ngaba ngikho nani la ngikhona if ungathiwa ngibheka ihistory yami nala ngiqhama ngakhona ngithi yabo but because ngangazi ukuthi ngifunani uNkulunkulu yena wesephendla ngisho ethathe yimini ukuthi yabo lesikhotha lesi uNkulunkulu wayiphendla yena ngithi yabo kuze kwakhanya nawe uhleli la wathi hayibo yini lo uthuleleni yabo nawe lokho nami ngiyafisa ukumbona namhlanje nakho na kade ngikhuluma nani manje ngithi yabo ukuthi ngolesini yaphi ngolesini Okhozi yabo asazi ukuthi from there yini ezayo asazi ukuthi uyothi uphela unyaka niyobe nike mhlawumbe ngoNkulunkulu emoto nobe ningasavolontiya besenzela umsebenzi of profession ngempela ngithi yabo kulungile ma sondela sisi angifuni ukunikhalisa mamkhwanazi azikhala kamkhwanazi yini ngalo cha bangibizwe nofuthi wena wakhuluma ngithi ubona ungakhuluma uyithi maye ubani sondelani mana ngapha sisi sondela ngapha khale ngomuntu omfishane ngisuhlela sondela sisi khale ngomfishane ngangapha sawubona Yebo sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ubani lo? Igama lami uMbalo kaNondabula eChesterville. Oh yeah. Lapha eBlekes. Yebo. Yeah. Uthini akuphawula ma? Nami ke akukho kuthena engingakusho ukuthi nje siyayicela isupport nofisayo ukuthi simsize around la eThekwini angangena epagini lethu la sisithembile abe sasicela sisondela. Yebo noma singenakho kokuningi kokusiza kangako kodwa sosiza ngesinabo. Yebo. Yebo. Sawona mhlenga so. Yebo sanibonani. Ngiyaphila. Khuluma noLungile kaDlodle Mpangeni. Yebo. Nami ngathola epagini la ka Facebook usithembile Homecare. So nami ngalandelela ngokuthanda ukuthi ngiyathanda ukusebenza ngabantu. Yes. Etohweni engangalibamba nje encane la sekliniki ngineklunyana yakhona ngathola nami ulwazi ngathi ngcono ngiyenze i-caregiver ngoba nganginothando ukusebenza nabantu. Yes. So sebekhulumile odade bethu mayelana nesicelo zezini property esingenayo encane yona lencane esinayo sicela ukuthi nisinezelele yona. Siyabonga kakhulu nje ukuthi sihlangane nani ngothuleleni ngathi singaqhubekela phambili. Okay, ngibele kuwena ke sisithembile. Before ngikubona. Nithini kuthuleleni?
kuthuleleni besicela ukuthi angagcini expose emphakathini but asilandelelele ukusibona ukuthi siyaphumelela cause asigcini ekuthenini sifisa ukugcina la senza ama-vital checks e-workshop or siyobheka abantu siyafisa ukuthi one day labo osisi abama-caregiver babe nayo indawo or i-home abazokwazi ukuthi basebenzele kuyona. Yeah. So nje uxhaso ngasho ngithi silidinga kakhulu, not only uxhaso olubhekise kuthina but uxhaso labantu esibasizayo engasho ngithi i-community cause akugcini kuthina kuphela. Sike sihambe mhlawumbe uthothi siyobheka basibuza ukuthi kodwa mntanami ucabanga ukuthi bengizodla iphilisi le-BP namhlanje bengizolidla kanjani ngingadlile. Yes. Siyafisa ukuthi abantu baphinde futhi basilekelele nakulezo zimo njengalezo ukusiza umphakathi esiwaziyo thina or esinawo ama-details awo ongakwazi ukuthi mhlambe uthatha amaphilisi ngezimo ezithize or omunye usezazanqene nokwathatha amaphilisi ngoba kuningi okusekhanda ukuthi ingane zizolala zidleni, izingane zizovuka zenzeni. Omunye nje uthola ukuthi siyomsiza kanawo kwayiwona ama-pampers. Okay. Sekufanele sishaye ephaketheni thina ngoba ngeke sithi siyahamba siyomklina mase siqeda simshiya kanjalo. Okay. Yeah. Ngicela ubaleke izinto mhlawumbe eningafisa ukunikelwa ngazo makhona mhlawumbe ongafisa ukulula isandla ke nenamba ke yocingo ukuthi nitholakala phi. Yebo. Isikakhulukazi Nkosiyami bengifisa ukuthi silekeleleke ngemshini le ye-BP. Imshini yethu sinayo kodwa nje iquleka every now and then bakithi. Mase kuba ushukela. Imshini yethu lona ke nje right musha but inkinga siwathola ama-strips asiwatholi yonke indawo so besingathanda ukuthi sithole umshini ozokwazi ukulekelela lo ngoba nawo ubuye ube nenkinga. Lona kungcono ama-strips awo ayatholakala kodwa mhlambe makuwukuthi bengasilekelela ngomshini nama-strips singakujabulela. Mase kuthi uma kuwukuthi bayakwazi ama-sanitizer izinto ze-wound care kulabo esibasizayo emakhaya, izinto zokugeza uma ngabe sesibaklina nokuthi bengisize lo sisi-ke Nkosiyami nge-transport. Okay. Kubuhlungu ukucabanga ukuthi Nkosiyami ngithabeze sizosebenza angazi ukuthi imali uyithathephi. Kuke khona omunye oseke wabuya weza kumina wathi yazi mphathi ngithe ngicela benginikeze u200 ngizobakhokhela ngemali yami ya 350 and uma bese ngiyibuyisela fanele ngibuyisele iwona lo 350. Yaba buhlungu inhliziyo yami ngoba ngikwazi ukumsiza ngiyafisa njengoba ngihlezi ngibatsho ukuthi mina ngiyafanele nabo yebo nginayo idea but when it comes to ngakweze imali siyayifanela Nkosiyami angikwazi ubasi so ngiyacela nje kuningi sikufisayo ikali zokuka i-weight ikali ze-weight amabhandishi kuningi Nkosiyami singakusebenzisa ukuthi angazi nami ngingabala ngithini. Wena sesungabala kuphi? Ngabala ama-gloves. Mhlambe sibe namanapukeni ukuthi mhlambe siyosiza mhlambe usewabalile ama-pampers angithi. Ama-gloves nama-sanitizer. Okay. Ngiyanibona nishaya eceleni. Nangomuntu khona umuntu angathi ukhulume ubani khona ufuna ukuqeda okunye. Anthela basayibala indaba yegazi ukuthi kumnandi ushiswa ilanga lapha. Kulungile uthi ngivala. Hayi uthi ngivala. Bengisathi ngiza nayo. Bengisathi ngiza nayo. Sondela nathi Mike. Hayi uzi nawo phela ngiyavala manje. Ngiyavala. Baningi abantu abangilindile. Yabona nje ngisaya empangeni mangisuka la. Ngeke yabo. Igazebo itafula. Khona uzokubala okunokuhlona abakubala. Mina bengizocela ama-mask babuthuleleni ama-mask nama-apron nawo sakudinga kakhulu. Yilokho nje engikhumbulayo. Ne-shelter. Hawu. Umphathi wenza ayifuni ishelter la ngayibala ishelter. Akayibalanga ishelter ngithi yabo anisabangelanga yena ngithi yabo. Woza sengiyavala woza. Sicela i-shelter nezihlalo makwenzeka namatafula. Okay. Sicela. Speak. Sicela ukuvala.
Sacela nisifollowe, cela basifollowe kuSithembile Foundation. Sacela umphakathi wethu nisifollowe kuSithembile Foundation nisiphe nama-stars. Ngoba siyathemba ukuthi mangase sibe nama-followers amaningi singakwazi ukuthi silaphe sihole kuFacebook sikwazi ukuthenga ezinye iy'nsiza zisebenze sishoda ngazo. Sikwazi nokugibela. Namba sis. Inamba esitholakala kuyona u-069 516 5420 069 516 5420. Wathola bani? Bazothola uSithembile. Ikhona enye inamba? Uma ukuthi le mhlawumbe ibanjwe ubaba wasekhaya wathi hey amadoda akho la afonayo. Yiphi inamba esiphinda ngathola? Khona umuntu ongayikhipha nenamba? Oh uyashaya ekhaya. Ukhona ongayikhipha umuntu? Okay kulungile boss. Dadewethu nje basenibabonile nje ba volunteer umsebenzi abawenzayo singacela nje nganza kwethu abangale balekelela with anything engakwazi ukuthi ke i-contribute kakhulu toward umsebenzi wabo and again nabantu ke Nkosi yami abala workshop singacela mina obacelelayo lelo 10 lo 2 rand lo 5 rand ungakwazi ukuthi wenze umehluko kubona including nokuthenga mhlawumbe into yokudla babehlele lapha emishiswa ilanga bayawadinga amanzi bayakudinga nakho kungasethunjini angithi yabo lokho nje ukuthi ngicela nje ukuthi nithenge isiqoqoqoqo lesi singaka nabantu abazokwazi ukuthi badlile banifakela khona ngithi yabo okuyokwazi ukuthi mhlambe nakhona ningakwazi ukuthi nongenamali yokugibela mhlambe kuyakhe isiqoqoqweni uyagitshezwa yokudla yabo njengoba nisho nje yabo ngicela lokho South Africa but mina ke ngisazoba nani because ke baningi nje i-team iyanda kakhulu yama professions ahlukene abafisa ukusebenza nethweleni ama-social workers asenabo sinodokotela baningi nani nje sazoba ne-meeting so-introduce kubona yabo if wayengekho uNkulunkulu nokwendlala etafula likathweleni nomata ngaba baqhamuki bonke labanani ngaba nikho lani khona ngithi yabo so ke nizowahlanganaka nama-professions onke aselekela uthweleni kuma-cases abhekana nawo njengoba nani nithi ngicela ukulekelela yikho ngithi ningazibukeli la ngoba ikusasa uzolenza ukuthi lingafani mhlambe nayizolo ngiyabonga cha South Africa ngicela ukuvala kanza kwethu ke kuningi baningi abantu balenda uthweleni la yabo kade nginodadewethu ke mina ke Duduza Mkhwanazi ngiyabacelela ke support dadewethu ukuthi ke nibalekelele bafowethu ngakho konke ningasabi futhi uzocheck impilo zenu because balekele impela ukuthi sizazi istatus sempilo yethu ukuze sizogwema nezinto esizidlayo ngoba ukufa kwamanje okuningi kubangelwa izinto esizikhonzumayo nesidlayo esiphuzayo kuningi nje kuningi ukuze sizokwazi ukuthi ke siphile impilo ehealthy sikwazi ukuthi siphile iminyaka eminingi ngiyabonga mina Duduza Mkhwanazi ngaphansi kwenhlangano ithuleleni kanye neteam yonke nisale kahle emakhaya ngiyabonga